Ngiyayikhetha inkosi enhle yasezulwini unyazi lwethu. Oqala bangcwele ngingumntwana. Ingane ke ukhuluma kwayo kuye kube okungane. Sibiziwe bangcwele, sibizwa ngumenzi. Usibiza umenzi ngoba esithanda. Sifanele nathi ukuba simthande, sinamathele kuye futhi. Ukhulunyiwe ekuseni umuntu ngalonyaka ozosuka onyazini sizobona ukuthi unyaka osawe ufica ukhona na. Ya. Ayida. Kuyobe kusewuwe noma kube sekuseni igama ukuthi kwakuwuwe. Ya. Khumbule kaka. Ithi nyanga ezulu kuwo lo musi kwakuJulayi. Ithi ngiyacela ngoJanuwari abashumayeli bese namagamu abantu ababaphethe emathempeleni igama umuntu uyokulibhala ngo10 cent. Ebese kusayilisti enyangeni yezulu yamagama abantu. Bawabhala amashumayeli amagama besa nawo kumnikazi. Umnikazi wafike wawafaka egumbini. Sakhuphuka sayentabeni. Sathi masibuye entabeni wathi umuntu ngomuntu akayobheka igama lakhe ukuthi likhona lisekhona yini kule ncwadi ebhalwe umshumayeli na. Elakho lisekhona. Umuntu akabheke igama lakhe ukuthi lisekhona yini onyazini na. Uma lingasekho ubashuphelana abanamagama akhona. Ya. Enabeni esashukweni seshumi ivesi akuwe 22 22 enabeni esashukweni seshumi kumahebheri isahluko seshumi ivesi 22. Shaya ivesi. Enabeni incwadi amahebheri isahluko seshumi. Enabeni ivesi 22. Asisondele Sondelani
nenhliziyo. Ithile incwadi njengoba silapha nje umuntu ngomuntu akasondele ngenhliziyo onyazi. Eqinisileyo. Ungakhohlisa iqiniso inhliziyo. Ngokwethemba okupheleleyo. Ini kwenzeka siphela kuleli yalizwe lasemakhaya. Kwenzeka umuntu kulabo abathintayo ababiza abantu ahlaba inkomo abeke nezinto ezithintayo bahle babuye basuthe bamthuka. Kodwa siyamdako linyama sebethi kwenzeka 4 abokuqala abaseKorinte uyibambe nje 4 ivesi kuzoba ka8 ifike inkosi uthi ikufaka esikoleni ikufundise ikwenze zonke izinto ujike lapho uyithuka ujike lapho ufuna ihlalo sakho ifundisile uyaphinda uyaphinda mawunjalo 4 abokuqala 8 Sensuthi. yini ndaba njalo ukuthi usuthe usugibela onyazi Sengicebile. ukusutha lokho konyazi sibe nje yebo Nibusisa okwamakhosi ngaphandle kwethu. iningi baba ukusutha lokho okudala ukuthi siphambane nonyazi Unyama iphambana ngomhlaka 19 ufikela ngo-19 kwa 19 sisecelongweni 19 nayi osoni ngiyaqolisa nayi sifika la ecelongweni ngisa nezinye insizwa zizobika iy'nsizi zazo kwalimala umuntu ngakithi waduculwa ngabantu kwaphela 25 years bemdubulile kuthe nje solo leko wabuye lo muntu wathi hey wabona angakafiki ekhaya ngadutshulwa uwe ngifuna enkosini unyazi uyovuma ukuthi wambula wangibulala angakafiki lapho kuyiwa khona ngifuna enkosini unyazi uyovuma ukuthi wangibulala sigibele naye emotweni umuntu angimazi kanti ukuthi unenkinga nje indoda ngiyibona kodwa yisacile kanti isaciswe inhliziyo yesenzo sayo babike labazalwane engihamba nabo elisisuka lensizwa ithi baba ngicela uzovuma isona ho ufuna uvuma isona yesa ithi ngabulala umuntu ho wena baba wambulalela ithi lensizwa wabulala ubaba ithi wabulala ubaba wakho yebo ithi wambulala ngani ithi lensizwa wambulala ngomuthi ithi inkosi yasezulwini pho wena
wambulala ngayo ithi ngamdubula sofuna ukuthi ngamdubula angabe sizofuma ukuthi sake sasola enyangeni yesu ngophela sasidubula sake sasola sayisola inyanga yesu ayisola inkosi uthi namhla sisola unyaka siyafuma yini na kulonyaka 2020 bazalwane kukhona umkhumbi noma inethi ezolanda amaNazaretha kodwa mase ekwenini ayophuma emkhumbini ngeke uyofika nawo lapho kuyiwa khona khona azofika kukhona angazifika ngenye imini inkosi ethile yakuleli lizwe elisentla laseMoriva yabona kwehla umkhumbuza lapha ekuseni kwamaNazaretha uma ufika lo mkhumbi kwathiwa bonke abantu phakathi emkhumbini zangena izinto zabantu zangena zaphelela wasuka umkhumbi uthiwa wathi suphezulu umkhumbi wavuleka umnyango kwathiwa lo ungene ngephutha kulo mkhumbi akesisho wesisa umkhumbi lo muntu waphephuka waze wawela ngaphesheya komfula waseHuze kuthiwa uweqe ngephutha siyangeqiniso ekhena abangayi ngeqiniso kulukhuni kuba umuntu agibele esitimeleni ethi uya ekuseni noma ekhenayo kanti ugibele isitimela esiya kwenye indawo